angeke afike angangithembi wani. Abuye futhi athuke iy'ngane zami, uyayithuka uyibeka inhlamba ngale nto athi zihambe ziyokwenza ama-test. Ngivuma impela kodwa ngiyazi ukuthi kurongo lokhu akushoyo. Angeke ngikwazi ukubuye ngihlale nomuntu ozophika iy'ngane ngibuye ngiqhubeke ngihlale naye. Masihambe siyokwenza ama-test abe seyondla kube sekuyaphela. Yini ezophela? Sengi-right uyena sisi, sengi-right angisafuni lutho. Uyamlahla yini? Ngiyamlahla manje. Ngizohamba nje ngiyokwenza ama-test ney'ngane sibuye sithwale imithwalo wethu sihambe. Kuba phela ukhombisa ukungangithembi, uthuka ney'ngane zami. Ney'ngane zami masey'khula ziwayizwa lamanyala washoyo. Ngeke zingithande. Zizothi ma wakwazi ukuhlala nomuntu wethanga asizona iy'ngane zakhe. Wahlala isikhathi eside kangaka engangoni. Ngi-right wena, ngi-right. Ngiyalibingelela lonke babukeli beBlack Life TV. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu uhlelo silubiza ngokuthi Enough is Enough. So-ke sivakashela udadewethu la nakanjani khona lento esithe ngci emoyeni wakhe nakanjani njengoba elazo sichazela kabanzi ngayo ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje. Kodwa-ke asike size ukuthi ngabe ithini into. Sobona kunjani? Yebo sisizani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usokhona. Okay, igama lami nguMbali Mkhize. La ngiphuma khona ngiphuma eMlazi ka-HO4. Uzalelwe khona? Yebo. Alright. Ngicela usithi fahla ngempilo yakho nje ekhuleni kwakho mhlawumbe ngabe ukhulele esadini la komama noma ukhulele esadini la kobaba noma ukhuliswe abazali bebo bawu-2 noma ukhuliswe ama-grandparents. Okay, ekhuleni kwami kahle kahle ngikhule uma bengihlala nomana kahle kahle. Kwathi la sengikhula khona sengiqala ukuhlakanipha ngahamba ngokuhlala nobaba ePortshepstone Oshabeni. Oshabeni? Yes. Oh, okay. So ufike ngani la ekhaya namhlanje kwenzakalani? Yini le sikuxine kangaka? Yini le ongekho right ngayo? Kwenzakalani? Into engilethe lana la ekhaya namhlanje ukuthi ngabuka kwi-Black Show Enough is Enough. Ngibona umngane nami uzama lokhu wayekhuluma akusilona iqiniso. So manje ngizozama ukubahlanganisa nomyeni wabo ngiveze iqiniso. Ngoba ngiyabona ukuthi lento eyenzakalayo egcineni izogcina isibafake enkingeni ngoba u2, especially umngane nami. Ngoba umuntu wakhe njengoba manje bese beprefera ukuthi bayahamba bayokwenza ilonto le i-DNA test. Ngiyabona ukuthi umngane nami ngeke baze bakhona ukuthi bayenze leyo nto leyo ngoba umngane nami akasebenzi. And njengoba befuna ukuyenza angeke aze abe nayo imali nokuthi baze bangibawomosha imali. Kungcono mina ngizokhuluma iqiniso. Umngane nami sasikhulumile nawo ukuthi uzozama ukuthi amtshele umyeni wakhe iqiniso. Kodwa manje bengithi ngiyabona akalikhulumi iqiniso. Mana, ngeke. Mana, ubone kwi-Black Life TV show, kwi-Enough is Enough. Yes. Khona umngane wakho wayefikile. Yes. Wathini umngane wakho? Yena muphi? Mhlambe ngizokwazi ukukhumbula. Umngane nami uzama. Yes. Yes. Lo wachaza ngestory sakhe sokuthi ubaba lo azwana naye ukuthi ingane leyo ukuthi akayondli ukuthi eyakhe. Oh, ngekhumbula le episode basanda kufika la. Yes. So, mana. Khona le episode le ubaba wayethe uzothukuma kancane ukondla abantwana ngoba akanayisho noma umntwana lomncane ona 2 years uzalwe yena naye. Iyona le? Yebo sisiwe impela. So umngane wakho ilo wesifazane? Yes, ilo wesifazane lo khulunyela yona lengane leyo yogcina lencane le ubaba angaboni kahle ukuthi wayethe khona na 15 umfana bese kuba khona lo na 2 years. Yes, yena ke lo mncane ke impela ke lo ongathi kuyinkinga. Yes. Babuke lapha emakhaya ngiyathemba ukuthi nani niyazwela ukuthi sikuphi njengamanje. Usisi ubuya la kwishow ethi Enough is Enough. Ngesimanga sokuthi wayekade ebonile enye yama episodes ekade ikhona kwi-Black Life TV kwi-Enough is Enough. Kufike umngani wakhe. Mhlawumbe niyakhumbula
khona ubhuti nosisi engikade nginaye beboba 2 and usisi wayekhala ngokuthi umyeni wakhe ngingathi boyfi ngoba akaze avele ekhaya lakhe. So wayekade ekhala ngokuthi umuntu ahlalisana naye ubaba wengane zakhe akaze amlobole kodwa ke akamthembi. And wachaza ngokuthi banomakhelwane ofika azobuka ibhola endlini yabo ngesimanga sokuthi umakhelwane akanayo i-TV endlini yakhe. So wakubeka wacaca owesifazane ukuthi lo ahlalisana naye wesilisa wavuma ukuthi akeze azobuka i-TV abuke ibhola nanoma bekuthiwa akekho yena umlisa lo azana naye usemsebenzini kodwa wavuma. Then owesilisa mayefika wachaza ukuthi memfica umakhelwane wamfica egqoka icathulo ekamereni lakhe labelela khona nomuntu wakhe uma wengane zakhe. So mekuthi niyakhumbula kahle azange size siphume nesisombululo esiphelele. So ngicabanga ukuthi usisi na kanjani uzele ukuzokhulumela leyo nto leyo ngokuthi athi umngani wakhe lo wabona i-episode yabo. So ke asike sibekene udlebe siza ukuthi indaba kahle kahle isukela kuphi, si-understand lento, sibone nanesiphetho. So njengoba mina ngiyi-presenter la ekhaya angitshelwanga ukuthi khona umuntu ozofika kanje, mina ngifike sengizohlala phansi thiwa nangu umuntu udinga usizo hlala kuye. So sengiqondene kanje ngenhlanhla ngiyakhumbula because sisanda kuba nabo kwishow le ethi Enough is Enough yaka Black Life TV. So asike sibeke udlebe sifunda ukulalela nje sike siza ukuthi usisi ufike ngani. So ngicela ungilandisa ke umngani wakho lo othi wabona efikile kushow senesikhathi esingakanani nazana nobawu2 and ekwazaneni kwenu zijule kangakanani izinto enike nikhulume ngazo menobabili? Hayi ukwazaneni kwami naye ayisinesikhathi eside impela usisi ngoba sesisazane naye sazana esikoleni mina naye from high school. Yes. Okay. Ngoba usisi na unekhaya lakhe elinye elingala eMlazi kaJeyi. Okay. Yes. From then aye ukuzwana kwethu ubudlelana bethu kubabambana kanjalo ke kuze kubi ngamanje. Namanje nami nginakho ukuthi ngifike njengoba esihlala ngala eMayville. Yes. Menginakho ukuthi ngifike ngizomvakashela naye nakho ukufika kumina ezongivakashela. Kahle kahle sishare izinto eziningi mina naye yabo ama secrets ethu into ezinjalo yabo umngani benu bu strong yabo siyabonisana lapha nalapha yabo. So njengoba nami ngize ngakhetha nami ukuthi ngcono ngizokuvela la nabo ngiyabo ngixazulule lenkinga yakhe nomyeni wakhe yabo. Mana awungitshele la umngani wakho wamthola umntwana wokuqala ona 15 umfana. Yebo. Lo owesibili ngendlela enike nixoxisana ngayo wathini kuwena? Wathi mhlambe ubaba ngane yakhe yelo mntwana lo wesibili kusase yilo ozalwa kanye nomfana lo na 15 noma wathi unomunye nje ubaba oseceleni lo ahlala naye endlini angazi ukuthi umntwana lo mncane unobaba wakhe eseceleni? Okay, siswami kusaqala lento le ngangazi ngisaqala ukuthi njengoba waye eseyithwele ukuthi lengane ayithwele akusiyona eyamyeni wakhe. Okay. Ngangiyitshela ukuthi mina eyamyeni wakhe kodwa kufikile isikhathi la engivulela khona isifundo. Yes. Nakhona futhi nakhona ubona ukuthi uyasaba. Okay. Wangichazela ukuthi lengane le ayithwele akusiyona eyamyeni wakhe. Akazi ukuthi uzomtshela kanjani umyeni wakhe ngalengane le. Ngoba uyazi ukuthi betshela umyeni wakhe ngalengane lo hayi kusho kuzophela. So nami ngazama ukuthi ngimtshele ukuthi hayi akamvezeli umyeni ngoba kuzohamba ehambeni kwesikhathi etholakala tibanikeza inkinga ngoba ingane izokhula izodinga isiko lakubo kwayingane. So manje ngazama ukuthi ngimbonise kodwa kumboniseni kwami naye ngikhuluma naye sikhuluma lemfihlo yethu lesimfihlela umyeni wakhe ngoba ngangafuni ukuthi kube yimina engizomtshela iqiniso.
sakhuluma ekhulumeni kwesoba u2 sakungabantu abazwanayo ukuthi uzolikhuluma iqiniso. Nakho kumngane nami manje sengimbona yeke manje ema-TV ngimbona kwi-show. Nakhona bevela kwi-show akasenzi njengoba sesivumelene nawe ukuthi uzokhuluma iqiniso. So manje ngizozama ukuzolungisa into enjengaleyo ngoba egcineni ngosuku mase seyithola le ndaba lo myeni wakhe lena nami ngizofayeka ngoba yini nami ngiyalazi. Umuntu wakhe lahlala nawe uyakwazi and uyazi ukuthi nihlezi. Uyazi ukuthi ngumngani wakhe, uyazi ukuthi ngihlezi ngifika lapha yani and uyazi ukuthi umuntu ojwayelane kakhulu naye yimina. Ayizwa lento sisukuthi injani. Inzima kakhulu because manje usuzoyithola usugaxela la ongafanele uzothola ipunishment nongafanele ngabe uyayithola. Yebo. Manje umngani wakho uthi uyasaba nje ekuthi amtsheleni umuntu la ahlala naye ubaba ngenzakhe. Uthi usabela kuze kube nini kofanele kwenzekeni because umuntu la ahlala na uyadinga ukwazi ukuthi itheni into la. Yena mechaza ukuthi uyasaba ukumtshela yabo. So njengoba yena esaba ukumtshela ngibonile ukuthi mina kungcono njengomngani wakhe ngifike nami la kwi-show. Ngifike ngizokhuluma lokho engikwaziyo. Mhlawumbe mekwenzeka mhlawumbe umyeni wakhe emebona lapha yana kuma-show yabo ngekufane yabo mesezomntu ngoba yena uyasaba yena ukusho yena. Wathi wabantwana? Angizwami. Wathi wabani umntwana lona 2? Lo mntwana ona2. Yes, intombazane. Umfana lo akaGumede. No, wathi kumina umfana omdala ona15 wathi lona 2 intombazane. Lena 2 isibongo sayo umuntu lo amtholelekeni ingane wakaGumede umfana. Wakuphi? Akuyena lo makhelwane lo befike ezobuya iTV? Yena impela umngane kuyonto eyangithusa kakhulu la ngoba sonke lesikhathi nami bengingazi ukuthi uyena. Bengazi ukuthi ukhulelwe ingane. Kodwa bengazi ukuthi ingane yababo. So njengomngane wakhe uthi mngani yazi sengiflobhile manje sengiyenzile u1 no2 no3 no4 into ekanje yenziwa kanjani mngani nami angazi kodwa mngani into engiyibonayo mina selishini engcono ukuthi umazisi umyeni wakho khona nizoba right na ngiyazi ukuthi nizoxabana nizolwa ngezwane khona kuzodlula. Yabo sikhuluma okugcina wathi uzama angisho ukuthi uzama. Yebo uzama. Wathi uzama akanankinga nokwenza i-DNA test. Yes. But usekhathele umuntu ahlala naye ukuthi akamthembi. And wachaza ukuthi njengoba ayembona umuntu wakhe emebuya emsebenzini egqoka icathulo uthi wayehla embhedeni ekade eqeda kushintsha iglobe because yayisefile. So wayemcelile ukuthi njengoba ehleze ezobuka iTV njengoba kuwumlisa okhona ngaleso sikhathi umuntu wakhe mase asemsebenzini wamcela wathi ngicela ukuthi ungishintshele iglobe. So ngalesikhathi ayishintsha ngathi iglobe eseqedile segqoka icathulo because wayekade egibele embhedeni. Kanti kuzoqondana nokuthi umuntu wakhe uzongena ekamereni amfice egqoka icathulo. Then umuntu wakhe usayitshela ukuthi okay shuthi bekukhona bekuningi bekwenzeka la but akazi ukuthi because phela ubengekho. So wase mina wanginikeza ithemba lokuthi ingane ezamuntu wakhe hayi ukuthi eza makhelwane lo amshintshela iglobe lo ofika azobuka iTV. So umbuzo wami usuthi ke mawuthi uzama umngani wakho njengoba ufikile la ka Black Life TV awuboni ukuthi izongixabanisa lento ukuthi usuyaqhamuka usuzokhuluma izinto ongenze ukuthi uzama akekho ready ngokuthi kwaziwe ngazo. Yebo sisi kukhona lokho nakumina ukuthi kuzoqeda ubudlelane bethu nomngane nami. Ngeke asakhona ukungithemba ngalendlela kade ngithemba ngayiqaleni. Uzongibona njengomuntu oqhathayo. Kodwa egcineni mina ngizosiza yena lana ukuthi aphume ilenkinga le angakwazi ukuyikhipha kuyona. Ngoba njengoba ngikhuluma njengamanje nje ezophinde alalele angibone nomnyeni wakhe uzobona. Kuthiwa angikhulumanga mina umnyeni wakhe bezokwazi nini ngoba still indaba bezolokhu iqhubeka ilokhu iyaphambili lokhu eziyanda inkinga lokhu ezanda inkinga. Iyonto ekade ngithi ngizama ukuyibalekela le inkinga.
So manje ngizama ukuthi bakwazi ukuhlangana noma ngiyazi vele ukuthi akukho lula ngoba umyeni wakhe nami uyangaso sonke lesikhathi bengithulile nami. Nami ngibona ukuthi akuyona indawo yami ukuthi ngithi hayi usibanibani wenza u1 no2 nosibanibani. So yena-ke njengoba since wa decide ukuthi afike akhulume lento wayekhuluma okungalona iqiniso. So manje ngiyabona ukuthi njengoba eqhubeka ekhuluma usaqhubeka wanda ezinye inkinga phezu kwezinye inkinga. Uyamthanda ngwanakho? Ngimthanda kakhulu ingakho ngifuna zonke into zakhe zilunge, yonke into yakhe ihambe kahle. Mayabe ethi yena ungene la benga-expectile mina ukuthi uzongena khona, therefore angithandi ukuthi umngani bethu buqhubeke. Ngicela unake indaba zakho nami ngizonake ezami. Uma ukuthi yena uyakusho lokho ngeke ngize ngimphikise lokho, kodwa mina into ekade ngiyilwela yena ukuthi abe right. Ukuthi yena mengeke asazwana nami noma uzothini, kodwa kusalayo bazogcina sebe right selitholile iqiniso ngoba uthi ngoba egcineni kosuku ngisiza yena ngisiza nomnyeni wakhe. Ithi ngivele ngimlande ngoba kade khona insukwini and angazi noma uyazi ukuthi ubhalile kwishow but ukhona yena and akazi ukuthi ubizelweni njengomuntu owayethe akanankinga nokuthi kwenziwe i-DNA test. Asike sithathe njengokuthi uyafisa ukuthi iqiniso lazeke. So ngicela uvele ngimlande sikhulumene sonke siphume nesisombululo niphume la sene-right. If ubungani bakho buyaphela ungazijezisi ne? Hayi ngeke. Kodwa yena uzobe e-right esedleti lakhe nomuntu wakhe. Okay. Lokho nje bazobe sebe right benomuntu wakhe noma kube khona lokho kodwa ugcineni nomathi uyakuzonda. Inkinga kodwa ngiyazi ngeke ngizonde forever. Okay. Ngoba uzobe usiza yena. Ithi ngivele ngimlande kodwa sokwazi ukukhulumisana sonke. Khona yena, khona ubaba wengane yakhe, khona ubhuti. Umakhelwane. Ofika azobuka i-TV. So ngicela uvele ngibalande bonke bobathathu sihlalisane phansi sonke sikhulumisane. Ngiyacela ukuthi sisondezele bona. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So-ke umnumzane uZondo uvumile ukuthi abe nathi kanti-ke noZama uvumile ukuthi abe nathi. So angazi ukuthi mina sizophelala kuphi kanye nabo but iqiniso nakanjani ngiyazi ukuthi lizosiveza and lizophuma kungesikhathi esingakanani. So-ke asike size ukuthi ingabe sogcina kuphi. Sabona kunjani? Ngiyaphila siswami njani? Ngiyaphila nami. Uyaphila futhi? Ngiyaphila mnumzane Zondo. Sivakashelwe usisi la. Oke wachaza wathi umngani kaza. So uchazile ukuthi uke wabona i-episode ebinani nobawu2 kwi-Enough is Enough yaka Black Life TV. And yena unokwakhe afisayo ukuthi akurivile. So ngicela nje ube nesineke ulalele ukuthi ingabe sesingibizeleni-ke futhi manje okwesibili ngoba kwesibili ngivela ekhaya. Uyaphila sisi zami? Ngiyaphila siswami njani? Ngiyaphila nami. Uyamazi sisi ngihlelayo? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? From esikoleni high school. Oh benabangani? Bese abangani abakhulu sisi. Okay. Mhlawumbe benishare zonke izinto, benishare zonke ingxoxo, benishare yonke into nobawu2 nayo. Yebo sisi akukho esingakhulumi naye. Ngisho imfihlo nje ezangempela. Nikhuluma nobawu2. Sikhuluma sobawu2 kuba uyena ebekangibonise ngisho engxabanweni zomkhwenyana wami. Okay. Uke wabona-ke i-episode yakho kade siphumile kade unomnyeni wakho nami sibawu3 sihleli la. And wangichazela ukuthi indlela okhulume ngayo mayibuka akaliboni iqiniso kulokho obukhuluma.
Ayisho khumbula mina nawe kade sigcinana. Uye wathi awunankinga nokuthi kwenziwe i-DNA test. But into ongekho right ngayo ukuthi ubaba wengane zakho akakuthembi and awuyithandi leyo nto ngenhliziyo yakho yonke. So mesikhuluma sikade sobabili uchazile ukuthi ezinye zezinto owazichaza la kade sihleli sobathathu wachaza ukuthi azilona iqiniso. And ngiyafisa ukuthi ngimnikeze isikhathi manje achaze ukuthi yini enza ukuthi abhale kulolu hlelo lolu. So ngicela nimnikeze isikhathi senu nobabili nimuze ukuthi uthini njengoba uyena ozivakashele ingakho sinibizile ukuthi cela nibuyeni ukuze sokwazi ukuthi sikhulumisane sonke. Ngiyacela usukhulume. Okay, into engilethile lana ukuthi ngasuke ngabona eshowini yalekhaya Enough is Enough. Ngikubona uvela laphayana ungasakhulumi ngale ndlela lesasikhuluma ngayo, ufika kumina ungichazela udabu lakho mayelana nalengane le encane, ungichazela njengomngani uthi umekukanje kwenziwa kanjani. Wawungichazelile ukuthi since ungakhona ukusebenza, ungasebenzi, unganayo imali, ngeke uze ukwazi ukuthi uwenze i-DNA test. Ngakuchazela ngathi njengoba unganawa amandla kunokuthi nize nipatanise nimoshe imali ngoba uyalazi iqiniso nami ngiyalazi iqiniso. Kungcono uvela umtshela umnyeni wakho. So manje mase sesivumelene nawe usuzokwenza lokho sengithi sengiyakubona awusakwenzi ngale ndlela kade sikhulume ngayo. So mina ngakhetha ukuthi ngizilana ke ekhaya ngizokhuluma iqiniso ukuthi umntwana lo omncane akasiyena owabhuti okamngani wakhe lo wawungitshela ngawo ukuthi uyafika lapha ekhaya azobukela ibhola. Uyawazi lokho khuluma ngakho? Kodwa mngani ngikuthembe kangaka mngani songavele ungenze kanje. Ayikho into kade ngizoyenza nami, ayikho into kade ngizoyenza. Mina ngisiza wena la mngani, wena ungabuka ngenye indlela kodwa ngisiza wena. Ngiyazi ukuthi mngani ukuthi ngikhiphile amaqiniso akho okade ungafuni ukwakhipha wena. Kodwa ngoba ngiyakhathalela sengicabangela nalengane le encane ukuthi ifanele isazi phela isibongo. Hayi kodwa mngani ngeke awukhombisanga nje ukuba ngumngane kumina. Ungiphatha kabuhlungu nje mngani ukuthi ungavela ungibizele kuma TV uzongithi ganka. Angithi sakhuluma nawe mngani singekho kuma TV kwangathi siyabonisana siyazwana. Wena usuyafika la ema TV awusakhuluma into ekuyiyona manje usuyashintsha istory. And okuhlungu lokho nami ngiyalazi iqiniso. Ngumzali nami ngiyalazi iqiniso kumele ngilikhuluma iqiniso mngani ngiyazi ukuthi it hurts a lot. Kubuhlungu mngani cela ungixolele. Kumele umazise umyeni wakhe iqiniso uma ufuna izinto zenzeke ngale ndlela ongichazela ngayo ukuthi ufuna wena nomyeni wakho izinto zihambe ngendlela eright zibuyele esimeni njengoba uyisona. Kodwa mngani ima kubumbizelani babe ingane zami bumbizelani Nkosi yami kuba phela befamba ongcono ubize mina siqale sizoyikhuluma lento. Sizoyikhuluma kanjani engekho? Sizoyikhuluma kanjani engekho? Zama wathi wena kumina awukho right ngokuthi akakuthembi. Na kanjani uyadinga ukuthi yenziwe i-DNA test ngoba wena uthembekile kuyena. Manje indaba manje usunenkinga ngokuthi umngani useyakhuluma manje. Sisi mina ukuthi into eyiningi ngibe ngayithanda ukuthi umngane siyixoxa naye avele azoyixoxa la singaqalanga aqale kumina. Umngani sakukhuluma impela sisi lokho sinomngani kodwa manje bengazi ukuthi angavela abiza ubaba engane yami amlethelana kodwa futhi mina ngikwazi ke lokho uthi wena mina uthi ngamithiswe ubhuti lo bebuka i-TV lana kanjani mngani ngicela wena ngomlomo wakho. Hawu mngani mhlawumbe wangizwa wena wangifonela wena ekhaya emlando wakuzwa wrong ne? Mhlawumbe wangizwa wrong. Into engekho la ekhulumayo. Ngizothi sake sakhuluma kanjani usuphika amaqiniso akho mina uma sengikhona mina ke kumuntu oyazi indaba. Mina understand. Umngane akakwazi sangabhalela ishow asho into wrong. Uzokusholani into engekho indaba ngobani nixabene nje kumngani wami kade sasizwana naye sikhuluma naye. Ingobani ezosho into wrong? Ingobani? Hayi mngani kodwa mina bengimthembile umngane nami kodwa uyangiphoxa ke lento ayenzayo.
Uyangiphoxa nje umngani wami. Kanti wena wathi Uyangiphoxa imali, umngani wami, mana-ke. esho kude nawe kanje mngani. Mana-ke wena wathi Kuthiwa nawe kanje Ngisiza kude. wena lana, ngisiza wena Nkosi yami. Wena wathini umngani wakho? Oh. Kuningi esixoxayo nomngani njengomngani. Ngisenzela ukuthi nami angibonise. Shuthi nalokho engikushoyo ukwazi mngani. Kodwa mngani. Lokho engikushoyo ukwazi, Mngani, ukwazi lokho. ngithanda impela mngani. kodwa- Ngibuza lokho engikushoyo ukwazi yini na? Ukwazi lokho. Wathi awunankinga kumina ukuthi senze ne-DNA test. Mina Wathi awunankinga. mina sisivele ngisawacela ama-test. Abo lokho kusho umngani nje uzosixabanisa nobaba. Ay. Ima. Umzulu usisi meqala khona ukuthi utheni? Ngizwa kahle ngenkosazana. Umzulu ne? Ngizwa kahle. Uzizwa kanjani uma ubezwa nje manje bekhuluma bobawu-2? Ufila kanjani? Yabona uma wengane zami nama ingazi ukuthi kuyakhula okungamthini. Okay. Kuyakhula kuyaphambili. Lamagama ashiwo umngani wakhe. Ngithanda ukumthemba umngani wakhe. Ngithanda angisazi ukuthi ngithini kusangavela kwaZulu ekhaya. Mina into engayithandi ukuthi kube namanga phakathi. Ngiyamkhola umngani wakhe mama. Le ngane encane vele ngihambe nginazo insolo. Okay. Ungiblemile mina mangiqala ukwenza ushintsho ungasazondla ingane wathi hayibo ngishintshiswa yini. Ngathi ngiyakuveza ukuthi khona la engingaboni ngasolinye khona. Walwa nami. Njengoba ngasho ukuthi buyabe nenkani. Yes. Angazi ke manje uthini mase kuvezwa umngani wakhe. Usaqhubeka Yebo. emazweni akhe. Sengifisa ukuzwa uthini ke ngithini kusho ukuthi nalendala mngani wakhe Usaqhubeka emazweni akhe? nalendala kusho ukuthi akuyona. Hayi yakhe indala. Ngoba uyakutshela. Hayi yakhe ingane indala bhuti mina inda eyakho. Ayingalapho eyakho ke. Kuthiwa ngeyona yakhe ngawe mhlawumbe ngabe washo. Mina ayikho into engangitshela yona njengomngani wakhe. Ngoba nami ayikho into engamxoxela yona njengomngani wami. Uyena kuphela umuntu engikwazi ukukhuluma naye. Ngimvulele isifuba sami naye ngongjalo. Ngiyazi ukuthi njengoba leti iphuma kanje iphuma ngami izophuma la ku enough is enough senibona wona wonke umuntu akukho mnandi ngoba bongalindele ukuthi iqiniso lingaphuma komunye umuntu ongaphandle lo muntu ohlela naye ombatha naye akakutshela iqiniso. Nayi lento engibulala. Ngiyazi ukuthi iyona lento ezokwenza ukuthi amaphapha anyukile kodwa bhuti ngicela uyehlisa umoya wakho nawo njengoba ngifikile la angithi njengoba ngifikile lana ngikhuluma iqiniso ngizama kona ukuthi nikwazi ukuba sinibe right noba u2 ocabange ke bhuti le yangani yakhula phambi kwakho izophuma egcineni isindala sonke lesikhathi mina iqiniso ngiyazi mina sengikhathele ukugcina leli iqiniso leli lempihlo le sengikhathele iyona mina. Usahambe engihlambalaza wathi angizondla ingane. Okay ingane ngazi ukuthi ezami kodwa ngenxa yale suspect engenze ngam-suspect nganciphisa isona. Wahamba yena wayongiveza ku TV mina sengaziwa izwe lonke njengoba bonga-support ingane zakhe. Iyavela manje liyagcwala iphuzu mina elingenze ngangamthemba seliyagcwala manje angamthembi more. Sekuyagcwala ukuthi le ngane akuyona yami lezi insolo bengiloku ngiyisola zinganeliseki nami. Zama ngicela ukubuza mina la. Uqale nini ukulala nobhudo wamakhelwane ezobuka i-TV? Hawu sis. Ngicela ungangifihleli lutho. Ngiyacela. Uqale nini ungalala naye? Ukulala naye. Kodwa sisi manje ongcono ukuthi sikhulume ubaba engekho. Ongcono Oh inkinga ukuthi ukhona. Manje angazi But still noma kuthi siyakhuluma usazoyibona le video le. So ku-right kona lokho ukuthi sivele sikhulume la ukuthi ngizokwazi ukuthi wena uqale nini ukulala nobhuti lo wamakhelwane efike ezobuya ibhola kanti noba u2 khona into eyenzakala iqale nini? Masisi sithandwa sami. Ngithanda kakhulu mina. Sithandwa ngiyakuthanda mina. Sithandwa ngiyacela sisi ngiyacela sisi ubaba engane zami Nkosi yami. Angithuthe manje ngiphume Hayi Okay. Ubaba wengane zakho uzothulo. Lona 15 nona 2 ubaba wengane zakho boba u2. imama na sisi No ngicela ungiphendule nje ubaba wengane zakho zo2 na. Ufuna ukulizwa iqiniso kuchazela Ngicela ukwazi ubaba wengane zakho zo2 yini? ukuthi sisi kunzima ukuva. Yazi inkinga yini? Ukuthi naye ubhuti lo wamakhelwane ukhona and ngambiza nanoma nini so manje. Kahle sho sifanele sibizelene. Ngicela usibizelene ngoba usu. Yes ukhona. Just usandezelene.
Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So bhuti lo enazi lana ukuthi ufike umngani wakhe yobuka iTV sinaye ke njengamanje amzosichazela kabanzi ukuthi ivumelwano zabo zihamba sifike kuphi and lento esimbizele yona la engabuyayazi yini. So ke asike sibuke ukuthi ngabe zokumanje sabona bhuti kunjani? Siyaphila njani sisi? Siyaphila nathi. Mina ngubamntolo ngandlela ngicela ukwazi isibongo sakho. Mina nguSiphesihle ngwashoza isibongo. Shozi umnganga. Ubuya kuphi? Kusuka le ndaweni yaseXhopo eCrichton Escort. Oh okay. Ngokuhlala ngihlala la eMayville. Mayville. Yebo. All right. Yamazi dadewethu? Yebo ngiyamazi. Uyamazi bhuti wami? Ya umakhelwane. Uyamazi udadewethu? Yebo ngiyamazi cawuthi umngani wakhe ngoba ngingibona kwamakhelwane. Oh uyabazi bonke ne? Hayi ngiyabazi. Oh all right. Ngicela ukubuza. Mawufikile endlini kabhuti wami, bowufika ubuka iTV noma kuthiwa akekho, ufika uzobuka nje ibhola? Awamakhelwane nje umuntu nje esizana naye. Buka ibhola nje noma engekho mhlawumbe ngimsize ngokunye cause mina ngumuntu ongakawuthola umsebenzi. Okay. So nje mengekho ke mhlawumbe ngithola ukuthi ngiyazicentela ngoba sibe sizihlalele phasi ke siziphuzile lokhu kwethu suke siphuza ke thina ngaleso sikhathi nama drink kwethu sizibukela ibhola. So nje makhelwane wami mangifunda nje mhlawumbe ngishoda ngoanyanisi umuntu ngithi hayi makhelwane la angizame futhi akabunakeni. So uyakwazi ukufika endlini yakhe engekho umakhelwane wakhe emsebenzini? Uyakwazi ukufika? Yebo kuyenza. Okay. Mhlawumbe ufika nje ubuka ibhola kuphelele lapho? Kodwa kusuke kusemini phela ngifike nje uthi mhlambe nomakhothi wakhe ke mhlambe ngimsizeke lapho nalapho ke ngoba phela usuke engekho umakhelwane wami. Ikhona into esekuyenza nomakoti kamngani wakho nje thizeni intontoni mhlambe njani wara bla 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 mhlambe nje enazi nina noba u2 umngani wakho angayazi yena? Ayingeke. Ayikho. Ayikho sisi. Awuna umntwana ona 2 years njengamanje? Hayi cha awunayo? Ayingeke sisi. Oh okay. Ngithola umbiko ukuthi umngani kaZama uthi kungenzeka ukuthi umntwana kaZama ona 2 years ungenzeka kube wakho. So mhlambe into enjalo awuyazi? Owami? Yes. Ayingeke. Ayikho into enjalo. Hayi ngiphendula nje ube nefair ushiye nje ukuthi umngani wakho ukhona la ungiphendule sakuthi sikhuluma soba u2. Hayi ke sisi nje ngabe ngiqamba manga umakhelwane wami nje umsiza kabi umuntu esiza naye ngoba naye ukhodi lo makhodi ngiyamsiza nje mengekho umakhelwane sisizane lapho mhlawumbe ngimsize ngento ngoba ubuya late ushayisa late umakhelwane. Usekwamfakela eGlobe uzama ekamereni lakhe umuntu wakhe ngekho? Ya ngaye ngamfakela. Okay. Ngaye ngamfakela. Wafaka iGlobe kwaphela kanjalo? Ya ngifayile iGlobe because kwakuyile yasekamereni lakhe futhi. Oh. Ngicela ube nesikhathi sakho nje manje umlalele umngani kaZama ukuthi ubhalele show ngokuzothini la ekhaya. Oh okay. Ngiyabonga. Ngicela ukukhomsana. Okay ngibhoti uchaza ukungitshela wena ukuthi njengoba uthi wena onaye enye ingane ingane lencane uyazi futhi lento engitshela uZama into engekho uyithatha ngithatha kumngane nami uZama Zama into engekho le ngicela ungaphiki please into engekho kwani sesifikile sakhuluma nanginomnyeni wakho uyalazi iqiniso wona ufuna ungiqhatha nomakhelwane manje asikhathi ukhuluma nje iqiniso angithi wena ongafuni ukukhuluma ayikho lento oyisho sisi siqamba manga thini ukuthatha phi lokho wakubona because ngeke uqhamuke sokungitshena ngento angithi ngiyachazela ukuthi umngane nami lo uZama uyena owangitshela istory akakhulume phela naye nangu nje khona ikhona leyo nto leyo uphikile kade sisaso ayikho ke lonto so ayingeke ngeke uZama angitshele into ibingekho ikhona lento mina ngifuna ukusikhatha nomakhelwane nje asikhathi nomakhelwane asikhathi nomakhelwane uyangixaka ukuthi usuphika manje ngibizela la kade manje mana awunayingane na 2 years ingane no asikhathi umuntu khuluma phela nawe mngane wabe usuyathula manje usangene wena namagama amaningi elandelana nawe uyamsiza yikuphi nakuphi lo msiza khona ungawena makhelwane yabona ke lento yenzeka bafuna ukusiqhatha makhelwane ngiyamsiza njengoba nje ngifike lapha
uthola ukuthi wena nje ubuya late bengicetela mazi ko December lesuka kuona wena bosebenza nama overtime sisizana kuloko kusiza kwakho ucente Holelo bani? ngoba ngikaze ngizwe ngomuntu ongekho busy angikho busy mina makhelwane uyangazi ngibasebenzi awukho busy uba busy Yes, nomnganami asikho. uba busy nomnganami mengekho umyeni wakhe mina mlalela lokho manje cha umakhelwane ushayisa late kuyimanje zekwasha uDecember njengoba beshayisa late angizona ubona ithuba ke lokuthi ungeneke kumngani wami ayikho ungena lapha kwami wena uzobuka iTV makhelwane suke ufike sibu emakameleni uzudlule nasekameleni Wenzani? ubuya late makhelwane ubuya late ukubuya kulate ugada umkami manje ingane zami ugada ingane zami wena kofuna kenze njani ke makhelwane Angazi ngibele basikhathala ufuna kenze njani mina kofuna kenze njani ntombi yakho manje ngizakusiza futhi nalapho ngiyakusiza futhi ngiyakusiza sengabe ihamba le ntombi yakho ngabe ihambile manje ngabe ihambile ngisiza wena ngiyamhlalisa phasi ngabe uhambile wafebale kwenye indawo ungcoka ufeba la ekhaya ngimsiza ngiyakusiza njalo ukuthi usilile ngiyakusiza buka manje uhleli nonkosikazi wakho uhleli kahle nonkosikazi wakho ngizama ukukusiza ngisiza wena njani kuwe wena fangabe uyangibonga wena kuyimanje fangabe uyangibonga ngolonkosikazi lenkosikazi ngabe kade hamba ofeba leke okhatho Christ buwe uyimanje uhleli la nihleli kahle ni right hayo hawo Umsiza ngani? ngisiza ngomuntu lokho sakho ngakade hamba wena wenze kahle umfazi wami uyangisiza akenzi kahle Akenzi kahle. Okay. Bengenzi kahle ke wayengakhulumi khuluma phela nawe mngani khuluma mngani khuluma phela nawe wena kuthi wangibiza lapha ekhaya yakhumbula uthi uphelelwa amanzi wazongilanda Wathi uphelelwa amanzi. wathi uphelelwa amanzi Wathi ufelwe iglobe. beswathi angifulele Okay. Wathi uphelelwa amanzi wasufelwe iglobe. Yebo. So wena usumsiza ngani ke? ngisiza kaningi Mana ke yini enza ukuthi uthi uzozahambe aye kwabanye abantu wena uzomsiza ukuthi ahlale la. Wazelapha uthamnelisa. Oh, usho kanjalo. Usho kanjalo mngani wakhe. Mbamba. Baba, ngiyaxolisa thanda sami. Ukhuluma iqiniso baba. Ungangishayi baba. Kodwa nawe baba unganginaki. Nawe unganginaki phela baba. Hayi ngeke phela ngizodlala wena mina. Lokho ngiguqela wena. Wena ngithi ufika ukuthi ukhathele zonke izinto. kushuthi zithatheke zonke lezingane ezeni nobabili Oh, so manje Yikho ke lonto baba ngeke phela. Shuthi manje asafanele senzele i-DNA test. Manje i-DNA test asafanele yenziwe. Because ececile. Okay, shuthi ingane lena 2 years yakho. Ayakho. ngalendala Uyavuma manje. yakho lengane Usiyavuma manje useyakho. ngangisiza wena uma wengane yakho lo Indaba usuyamzama. Ubona ukuthi akana inzalo. Indaba usuyamzama. labantwana ubheka hlonela Mana, indaba uthi uyamzama ubana uthi akana inzalo njengoba uthi uyamzama. zama mina noma yena nowezama Wathi akaneki. Uke wathi akana utshela ubuye ebusuku abuye ekhatheni le kavuka emsebenzini sebenza ama-overtime ngafuna ngezizathu ingakho nami kaze ngani. Yo. ayikho umuntu Kodwa naye. kanti ngibizela letho la yonke ngibizela yona ngibizela letho la Kodwa nawe ngizokuxabanisa manje wena wonke lo wenzele. Ubefuna ukusiza. Ubefuna ukusiza uyibonile episode. ungafuni uphumele obani ukhuluma iqiniso buka manje yabona ndofebe bakho nawe manje Kodwa benzeni ngiyaxolisa mngani wami. Sengibonile sungesekani kodwa ke manje So anisazozwana. yabona mina makhelwane ngendlela esizwana ngayo nawe mina uyena Uthi niyazwana nami ngumuntu kodwa uthi wesilisa niyazwana kodwa kade Umuntu senakuvuma manje wesilisa usingane nomakhelwane. yakho. uyangisiza Kade senakuvuma manje usingane yakho. yebo Kodwa uthi niyazwana. siyazwana mina nawe Nizwana kanjani ingane kube koyakho? ngumuntu wesilisa mina sisi So mama umuntu wesilisa. ngangizokwenza njani mina yini engizoyenza Awunayo umuntu wakho. ukhona engibamseni So why ungena kumuntu wakhe? siyafihla samfihlela uyena ifuna ngamsiza yena ngamsiza uyazi yena lowo muntu wakho ukuthi umngane angithi yabona ngifuna ukuzongixovela ngifuna ukuzongimoshela futhi mina futhi
Uyaxofelwa uyonelwa wena. Kanjani ngoba no, wena no, no, no. ongenile kade behlala bebonke. Mina ngiyakusiza, ngangikusiza. Mina Usiza ngidinga usizo, kanjani? right? Usiza Usiza kanjani? mina noma usiza yena. Yabona manje la ma-TV la Bawuphezu mhlawumbe kwakhe. ungibukile intombi yami. Bawuphezu kwakhe. Kuze kuphuma lengane bawuphezu kwakhe. Uphezu kwakhe. Bengeke phezu kwami, ngiphezu kwami. Kusho ubusiza yena ungakusiza. Ungisize ngani mina? Ngikusiza ngoba ubezohamba, Ugibeleke ubezohamba, ubezohamba nkosikazi. Yewe. Ubezohamba nkosikazi. Zakubopha into engizayenza. Okay, wala phasi inhliziyo yakhe ephukile ke. Ayikhulanga nini? Uthini ngenhliziyo yakhe ephukile? Bangathandani phela nami, bethandana nayo intombi yami. Wena nje babe ngikuthandayo ukuthi nawe baba into Kanti bethandana nami. yenze kanje nawe baba. Wathi mina ngidla imali neyifebe angondli ngasho mina ukuthi imali angiyidli imali ngiyisavile ngisavele ukuthi mina ngiqedele amalobolo ami kini mase kuvela lento lengane ngikade ngilongisho ukuthi akuyona yami uthi yami njengoba sekuvela ukuthi akuyona yami ngiqhubeke kanjani mina nokulobola kini Baba ngiyacela ke baba. yiluphi Baba ngiyacela ukuthi ilingane lethu eyoqala nje singayibona ngayo ukuthi Wona ngiyazala manje nawe sifake wayibona ngayo inkingeni ukuthi uyazala. Sathi one Ngiyacela lento yona manje. baba ngcono ke Yona siyokwenza yodwa. ama-test baba. Yona yodwa. Siyokwenza ngicela ama-test. uyithatha ngigoduke nami ngekhaya ngiyakushiya nalomuzi nendoda yakho Ngeke baba nami ngishiya ngiyakuthanda, nengane ngishiya Ngiyakuthanda. ngiyakuthanda, babe, Mina- ngiyakuthanda, mina- ngiyakuthanda, Uyangithanda? ngizohlazeka ekhaya. Yenzile lento yenzile no Nami baby mina ngiyintombi yami. Wathi intombi yami manje. wena Mina ekhaya ngifundiswa mina ekhaya ngalokho. mase ngifika ngangithenga ney'ngane ey'mbili sengifika ngithi ngize nengane Nengane yami eyodwa. umuzi wenye fanele mina ngihlazekanga mina Ngiyacela ukuthi lento Ungadlali ngamadle bami, ungadlali ungabatsheli abazali Nami amakhelwane awubenze bazobe nje. bangabisangifuna abazali bakho ngiyacela mina ngiyacela. ngikuzwele Okwagogo nje okwagogo. Usayimethela ukuthi uqhube ne-relationship naye. Mina ngiyathanda kakhulu. Usafuna Yebo, usafuna ukuthi ube naye. akwazi ngeke Akwazi. ngikwazi Hawu sithando sami. ngeke ngikwazi Shuthi ukamshiya nomngane wakho. Sithando sami usongaze ungiyekele lento le. Bantu wena uyini? Wena ongivulela amathambo ufuna ngenze njani mina? Ufuna ngenzeni? Ngoba wena nje. Wena wonke wenze lethu buka manje. Don't baby me. No, don't baby me. Ngiyacela. Ngizokunika ufuna ngicela ngikuphakele. Ngicela ukuthi ulambile. Ngicela kuye toilet. Nali toilet. Ngicela ekhaya. Ingane ngizothe aba. What if bayibone I'm le not video? dead. Okay, I'm What dead. if bayibone Ngabani ivideo ingane? ekhaya lakhe? What if bayibone ivideo ekhaya Bathi lakhe? ekhaya ngize ney'ngane zokwenzela umsebenzi. Bazothini if bayibone ekhaya? Kufanele Ngiyacela ngithembe. phela sisinawunga mina ngumuntu Ngitshela ngibizela mina nje Yes, yini we into understand lana. but mina into engayithanda ukuthi awumtshelanga iqiniso. Into engayithanda ukuthi Yazi nawufaka inkingeni. ekubeni uthe uyamthanda. Why uthi uyamthanda ekubeni futhi umqamela amanga? Kanti yini uthando? ngimthanda kakhulu baba ingane zami ukuthi akanaso isikhathi Okay. naye nasembhedeni Okay. nkosi yami. Okay. Usebe nje. Oh, Okay, Bona ngiyakuzwa. Akekho right Okay. embhedeni. Bona kuba yakho. Baba kwakho. Mina Okay. Kodwa Ngiyalungisa mina la. Lungisa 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 la. Yabona manje. Lungisa phela. Lungisa la. Ngakutshela Uyabuya Ukhatha namakhelwane mina. Uzangibuka kanjani mina manje umakhelwane? njengoba yena Ngibuka kanjani manje? yena ozosho la. Uzangibuka kanjani mina umakhelwane? Bhuti wami uthi Mina manje kumele akwenzeke yenze yini njani phasi kwabo boba uthi kufanele kwenzeke yini boba uthi Ngifuna-ke mina-ke Baqhubeke kufanele benze nothando. njani bona bawuthi ufanele benze njani Abaqhubeke nothando bamlangisa. umntwana lo mncane ufanele kwenzeke Ngizomlanda phela ngizomlanda uhambe umsekhaya eqopha mina. Uzohamba ekhaya eqopha. okay ukulimala kwabo uthini ngabo uthini kokulimala kwabo Mina ngamsiza umakhelwane ngangithi ngeziphi ifavor. Wena lokumi ngegama lokho. Weza hamba ufuna ukuhamba ngitshela ngabe kade ahamba kuba thina kusiza. Bekungcono kona ahambe niyotholana ngaphandle. Bungisiza ukuthi umfide ngalento yakho la endlini yami. Bozaphakela uba ubani bezokwenzela isikhaftini ingane zakho bezothini. Buka manje nengane zenza inibukile. Yabo wena. Zinibukile manje ingane le ndala kokuqala ibuyele esikoleni. Yabo Ephazamisa. wena. Uyosindele lamaphoyisa agadela yabo wena ngabe ngisusa ikhanda manje ihlale lapho Abeza kubopha phela right boza boshwa. yabo wena Wonanga umuntu nje oyinkinga. ungalinga umbuzo Nanga umuntu oyinkinga kakhulu. okay uthi afanele benze njani bobabili ke uthi fanele benzeni bobawathu Ayi nama uthini ngazi. ngomntwana wakho Owamphela afuna bambuyise uyadinga uyazi mangidinga. bayambuyise manje Ngoba seyize yaphutshuka lento eseliyiqhubeke ephambili. mina ngicela ukuthi wena naye Cha, mina ngicela ingane yami iqhubeke.
ingane yami ngifuna ibuye kuphela. Kwakhona yini edala ukuthi ungabe ne-TV uzuyibona kamakhelwane? Why? Angisebenzi mina ngisuka le emakhaya eqobo. So ngizofuna amatoho. La eThekwini. So awukwazi ukuhlala endlini yakho ungayibuki i-TV. Awuphakele la ekhaya. Ngathi awuphakele la ekhaya. Ngathi abakukhulekele nje ubuke nje uyihlalele ubuke i-TV. Uyena makhelwane phela ufuna ngabe wena ugxeka yena. Hayi mina. Ngigxeka Ubani wathi waqala izinto? Ubani waqala izinto? Ubani waqala izinto? Mina ngumuntu wesilisa. Ubani waqala izinto? Awukwazi ukucasha ngokuthi umuntu wesilisa. Suthola makhelwane ngeke uzubone umuntu wesifazane mekufuna. Njengoba ngikulethe endlini. Ukutshengisela ukuthi uyakufuna. Ngwambona nje. Wenzeni? Ama-action ayewenza. Imaphi la ma-actions? No, imaphi la ma-actions la awenza? Mana, imaphi la ma-actions awenza ozubona ukuthi uyamfuna? Imaphi lawo? Uyaphuma ugqoke ithawula uthe uza kunike phishini. Uyangithatha usekamereni. Usekamereni uthi angimfakela amagroup hayo. Angijiyona yonke le. Ubekwa yini endlini yakhe? Ubuwazi ukuthi akekho umngani wakho. Awujikanga ngani uhamba endlini yakho ububona ukuthi akekho umngani wakho. Ngibizo yena nje wena ngibizayo. Wakusukela kubiza. Wambiza. Mina ngisuke ngiyobuka ibhola lapha kuphela. Uthakaza Mina zakubiza. ngiyigcobela nje kuphela, ngiyigcobele ekamereni. Uthakaza zakubiza. Ngangena ekamereni mina. Wena wangena. Mana i-TV isekamereni ingane. Wangayingani ngongibopha I-TV isekamereni. Hayi phela ukuthi Wangayingani ngongibopha. ngenze ngisho le. Yabona. Ukuthi Kanti kwenzakalani? Ngifuna ukwazi. Mina yiki into engizenza umuntu wesilisa nami. Mina zichayithe icela makhelwane iyodwa. Mana i-TV isekamereni noma i-TV isedining? Sedining. Pho ufika kanjani egcobo? Yena wasuka ngale edining. Ezogcobela edining. Wagcobela edining. Waphuma nethawulo beseqedile ugcobo. Ngifuna ukugcoba nje kahle. Wagcobela edining. Yena kwaloko engilandele kwaqatha ithawula ngabe sengiyacosha mina ngayo. Lawe ithawula kushuthi wakubona ububu wena bonke. Namaga. Uyena phela wangibuka efamba kangibuka. Kwafamba waphume wavabaleka mina nje ngicela ingane yami nje kuphela manje. Ucela ingane yakho. Ngoba vele sekukhumbukile ithuba. Ucela ingane yakho. Phe. Uthi ucela ingane yakhe. Ingane yakho noyithatha ngeke uzuyithola. Makhelwane. Cela ingane yami mina kuphela ngoba vele sesixabene. Wangizalisa ingane yakho ngikunika ingane yakho mina. Ngizokunika iphone. Ayifuna kumina ingane. Angili nawe makhelwane. Wena usukufuna ukulwa nami. Usulwa nami. Angili nawe. Mina ngifuna ukwenzela okufunayo. Ufuna ingane yakho kumina. Hey. Uthe makhelwane. Kuyimanje mina ngizolala lapha manje. Yabona umuntu uyingozi mina manje. Boneni. Ngizala lapha mina manje. Ngiphathisa ngekhaya. Ekubeni wenzelani ubuwazi ukuthi ukhona umngani wakho eceleni. Ukhona othi angingamvezi. Okay, manje siphetha ngani? Ingane izoya kuphi? Yini efanele siphethe ngayo? Manje njengamanje asisekho isidingo se-DNA test isivele yacaca indaba. Sengibuza ukwazi sengifuna ukwazi manje ke ukuthi sizophetha ngani ezokwenza ukuthi wonke umuntu abe right. Umakhelwane abe right nani nobabili nibe right nomngane abe right. Umngane kuwenzile umsebenzi wakhe. Sengibuza ukuthi yini enifisayo njengamanje? Ingane nemnikeza nisale noba uthi ni right or ithini into? Hayi mina anginayo angina-fair question kulokho kushoma kuphela ngizobe ngithatha le ngane yami le ndala ngibe ngigoduka ke ngithi lokuphumula izingqondo nasekhaya. Oh uyahamba. Bona behlanganisa then bese hlanganise kahle uyobe sengithinta. Zama uthini? Hayi mina sisi ngiphoxeke kakhulu ukuthi ngivele kanje ngibe ngayibeka ngale ndlela engangiyibeke ngayo. Yes. Nomngani ngiyabonga kuba bengivele ngazi ukuthi ngizophuma kanjani kulolu bishi. Okay. Ungisizile at the same time kodwa ubhuti naye wengisiza kodwa manje sekubuhlungu phela kuba kuzubaba. Bengathandi kodwa naye phela ukuthi njengoba ngishilo ukuthi ubhuti wasenza izinto ongangenziwe nababa. Ingakho nami ngaloko ngixela lokho ngimbizayo kuba ngase ngiloko ngimbiza nami kuba phela noma sofikile nami ngiyazama ngingabothi ngigqoka lokho ngishintshe ngigqoke lokho kubaba vele athi ayingikhathele alala bhekele nami bhekele ngivele ngimkhuwe ekseni ngiyibona ayikho lento mangizibizele umakhelwana kuba vele uyenza kahle lento kanti uzove uqhamuka ingane ke. Usuyavuma manje? Sengiyavuma kodwa ke sekukuyena ukuthi what about umntwana ke kwenzakalani? Uyamdedela ahambe kubaba wakhe noma uzozikhulisela wena? Hayi sisi kungcono ngiyithathela abantu abambonke bahambe. Ngoba ngiyazi ukuthi vele ubaba mhlawumbe okukhulu azozokwenza kumina naye ubhuti ngiyabe sangithemba kuba cishe ngambulalisi. Mina ngifuna yami nje straight
Mayethu ufuna ingane yakho uthini? Ngoba Mina vele ngeke ngikwazi sekubona izosidinga isibongo thatha sakho. kwakhe ingane izovakasha ngaleso sikhathi uma yokwenzela Okay. lokho yokwenzela ekhaya ibuye uba Okay. ngisathanda ukuthi ingane zami kwalokhu nje Okay. kuyangilulaza ey'nganeni. So uthini nge-relationship yakho nomuntu wakho? Mina umuntu Yaphela. umuntu wami ngisamthanda kodwa Usamthanda. ngiyabona ukuthi yena akayimiseli Okay. uphoxeke kakhulu. Uthini ngobudlelwane i-friendship yakho noMamkhize? Ngimthanda kakhulu Okay. kodwa kona konke lokhu bengikwenza sisi ukuthi benginalokho ukuthi umngane avele azoyikhuluma la singaqalanga sikhuluma Noba u-2. soba u-2 Okay. kodwa kona ungisizile umngane wami ngisamthanda kodwa ukhombisile ubungane noma kube nzima Noma kubaba. kodwa Okay. kona ngijabulela ukuthi ngi-free manje akusekho into Okay. loko ngiyifihla. So igama esiphila la manje ilelo ukuthi umntwana awumnikeze ubhuti uhlala naye and ubhuti uthe ucela lona 15 abuyele kuyena ahambe naye emakhaya. Shuthi uzosala nalo ona 2 years okukwabhuti. Bobabili ngeke ngikwazi ukuhlukana ney'ngane zami mina kuba Okay. naye angimazi nokuthi njengehamba uzobuye abuye yini mese Okay. ngingabuyi ney'ngane yami ngizokwenza njani kungcono ngisana ney'ngane Awukwazi yini emakhaya kubo la ezelwa khona? ngiyakwazi Okay. ukuthi Yindaba- sengiyasaba nje nokuya khona singakalungisa izinto kuba uyena ozokwazi ukungikhulumela. Usamthanda? Samthanda kakhulu. Usafuna usinibe right? Yebo ngiyafuna. Okay. Usamthanda umzamo? Usafuna usinibe right about two? Manje nkosazane kusenzeka ukuthi ngingayiphendula yokuthanda nakana ngisaphukelwe umoya ngathi Okay. ngisahambele. Okay. Uyowehlisa kahle ubhodle ukuze namazi wehle. Okay. Mhlawumbe ingqondo ezobuya. Angakazazi noma ngisamthanda noma ngisamthanda. Okay, umngani uyamlahla? Umngani nje anginamngani ngaze bengeyena kushuthi umngani beyinyoko Okay. kushuthi angikaze futhi akusoze ngibe namngani. Okay. Yes, ngisamfuni bamngani ngisafuna umuntu onyathela nje la engikhona omngani. Ngiyezwa mngani wakhe ngiyabonga kakhulu ukuthi uphumele nje obala kusho likhulu lokho because ngaba sifika ngala today ukube wena awubhalanga kuhlelo but ngiyabonga ukuthi ukwazela usinikeza isikhathi sakho ngiyabonga kakhulu uzugcina usuphumele neqiniso noma ke kubaba kungekho right kuzama nomuntu wakhe but ukuthi nje ushila iqiniso ngiyabonga kakhulu ngibonga nesikhathi sakho. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi sigcine kuphi akukho right akukho mnandi kunamanga angangozulu phakathi and akukho right umuntu mamthanda mina ngibona ukuthi yini isiphi isidingo sokuthi ufana umqaba namanga angisiboni mewuthi uyazibona ukuthi awukho ready for a relationship then hlala uyi-1 ayekho umuntu obulawayo ngesimanga sokuthi usingle akekho ngena kwi-relationship usuzibona ukuthi ngikulungele ukuthi ngingangena kwi-relationship ngaphandle kwamanga i-relationship e-right ehlanzekile ephila ngaphandle kwemibuzo ungahethi umuntu uma uzibona ukuthi awukho ready ukuthi ube nomathandana but uma usu-ready then ngena kwi-relationship wenze sure ukuthi ayinamanga awuqamba amanga awumphathi kabi umuntu wakho awumkhalisi because asikho isidingo ayikho ilanguage esayifundiswa ngokuthi kufanele kube khona amanga othandweni cha but uthando kufanele lube pure lube into ehlanzekile elibuya kunini noba u2 kungakube khona omunye oqhuba omunye ngamadolo noma kube khona omunye ophoqa omunye ukuthi asithandeleni ngoba nakho bakhona nabanye abantu bayathandana lamnyango nasa sibalengisela asisidingo bafethu ngiyanicela uma uzibona ukuthi awukho ready for a relationship hlala ubosingo ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.